Sanibonani, lo okhulumayo Lusindiswa kaMazibuko. Sibuyile-ke bafundi, sizoqhubeka ngawo ukushunwa kwenkondlo. Ngiyazi noma sengithathe isikhathi eside nje ukuthi nginithulele esinye isifundo senkondlo, kodwa-ke sengibuyile-ke sizoqhubeka la esigcine khona. Okay, namhlanje sizobheka izingqele ze-Afrika, okuyinkondlo emiselwe esiyithola ey'nkondleni zethu enizobe nizenza nothisha benu eziwu-12. Lena-ke yesibili-ke inkondlo esizoyenza sonke, ngoba nginithulela yona namhlanje siyifunda siyibheka sonke. Kodwa namhlanje bengithanda ukuthi sibheke umbuzo omude ngayo-ke le nkondlo. Sobe sibheka umbuzo omude, angeke sisabheka-ke umbuzo omfishane, kodwa sobheka umbuzo omude ukuthi siwuphendula kanjani. Okay, bafundi, namhlanje into futhi engifuna ukuniqwashisa ngayo ukuthi namhlanje angeke size siwabheke amasobuciko. Angithi nginifundisile wona, nganifundisa ukuthi siwabheka kanjani amasobuciko. Namhlanje sizophendula ngqo umbuzo omude. Ngizoyifunda inkondlo nani sonke mase siphendula umbuzo omude. Mina amasobuciko ngiyawazi ala ekhanda, ingakho kuzoba lula ukuthi ngiphendule umbuzo omude. Umbuzo omude bafundi, nawo unamamaki ayishumi. Bengithanda ukunazisa ukuthi nakhona siyakwazi ukuqokelela amamaki ngendlela efanele. Noma nike nithanda umbuzo omfishane kakhulu, and ngitshena khona ukuthi umbuzo omfishane ubuye ube yingozi kakhulu. Uyakhona ukuthola u-0 nje, u-0 nje uhleli. Kanti umbuzo omude uyakhona nje ukucoshacosha nakhona. Kodwa kuzoba kuwena ukuthi ikuphi okwazi kangcono. Into ebalulekile uma uzobheka umbuzo omude ukuthi wazi amasobuciko. Yinto ebaluleke kakhulu. Amasobuciko yiwo azokuholela ekutheni ukwazi ukuphendula umbuzo omude. Okay, asibhekeni-ke umbuzo omude wethu wezingqele ze-Afrika. Asiwufunde-ke inkondlo yethu izingqele ze-Afrika. Izingqele ze-Afrika, sakomota. La sikhuluma ngani ngesakomota, iqembu lomculo. Okay, umhlaba uzolile, uhlonipha izingqele. Zidla ubhedu lwengoma oludonsela ezinsulwini zomphefumulo. Nenhliziyo edabukile ithintekile. Abakwandumalo babopha imithwalo, bashaye bashatshule. Ningamuki izingqele ze-Afrika. Khuphulani lolo mqombothi, umhlaba uzohloba ngengulo yothando. Kukikizwe kuchwaze, khuphulani leyo nhlokomo, ehlokoma namahlokohloko ehlobo. Ehlaluke ubuhle bomhlaba. Okay, edlule ku-next slide. Okay, ningaphezi badli bobhedu, ngizwe amaphimbo avuma kamnandi. Amagodi okuzibamba agqabuka. Ngahlokoma nezinqwele zobhedu. Umzangedwa wangivala isamuku. Umphefumulo wami washwabashiba. Ngaphila ezweni elingenamngcele. Nazo sezikhophozela izingqwele, zasho phansi kamnandi. Zahlekisa umhlaba ongahleli. Kwavunguza umoya wothando. Abakwanzondo bashaya bachitha. Umlilo wothando wandlondlobala. Iphunga lothando lagcwala umhlaba. Oh, okay bafundi bethu, iphelile-ke inkondlo yethu. Okubalulekile ngale nkondlo, le nkondlo ikhuluma ngeqembu isakomota lomculo ukuthi umculo wabo uletha injabulo kubantu, nokunye nothando emhlabeni wonke jikelele. Okay bafundi, okubalulekile-ke namhlanje sobheka umbuzo omude. Imibuzo emide kwisiZulu, ulimi lethu lasekhaya, basilethela imibuzo emide ngezitatimende. Okay, okubaluleke kakhulu okumele ukwazi kakhulu futhi bafundi, ukwazi amasobuciko. Yabona ey'nkondlweni once wabamba amasobuciko la engikufundise wona kuma-lesson adlulile, uzokwazi ukuphendula noma yiphi uhlobo lenkondlo, noma ngabe umbuzo omude noma ngabe umbuzo omfishane. Kodwa ngithanda ukunixwayisa ukuthi nawo umbuzo omude uyaphenduleka bafundi, futhi ungakwazi futhi nakhona ukuthola ama-marks abukekayo. Ngakho nje ubuzazi ukuthi hhayi mina nginenkinga, ngithi uma ngiphendula umbuzo omfishane nginokuthola u-0, nginenkinga ya-0, noma umbuzo omfishane uyatholeka u-0 bafundi. Kumbuzo omude kukancane ukuthi uthole u-0. Uma nje u-understand-a, uqonda amasu obuciko, kukancane ukuthi ungathola u-0.
Okay, asibhekeni-ke nase-ke isitatimende enginiphathele sona sanamhlanje esobe sisicubungula sonke siphendula umbuzo omude wezingqele ze-Afrika. Okay, izingqele ze-Afrika, umbuzo omude nawo unemiklomela eyishumi. Okay, ake sizwe ukuthi uthini. Umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Hlaziya ngokuhlolisisa lesi sitatimende ubhekise kule nkondlo ngokusebenzisa la masu okukhethwa kwamagama. 1, imifanekiso mqondo kanye nomoya. Angithi yezwa izinto esobe sisibheka. Bafike basilethela nasi i-statement kuthiwa umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Basibhekise kephi? Kwizingqele ze-Afrika. Okay, hlaziya ngokuhlolisisa lesi sitatimende ubhekise kule nkondlo ngokusebenzisa la masu. Sizobheka ini? Ukukhethwa kwamagama, 1, imifanekiso mqondo, 2, kanye nomoya. Lezi zinto lezi nginichazelelile ukuthi zichaza ukuthini kwamasu obuciko engifundise wona kuma-slide adlulile. Okwanamhlanje angeke ngiwachaze ukuthi yini-ke umoya, yini umqondo. Okay, sizobheka-ke inkondlo, sizophendula lo mbuzo. Okay, ake sizwe sami isingeniso ukuthi sithini. Isingeniso, kuyiqiniso ukuthi umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Ngithi yezwa, ngisaphendula ini? Isitatimende lesi abasinikeze sona. Ngithi uzwile? Bathe umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Ngathini mina? Kuyiqiniso ukuthi umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Imbongi kule nkondlo lokhu ikufakazela ngeqhaza lomculo weqembu leSakomote ekuletheni uthando nenjabulo emhlabeni jikelele isebenzisa amasu okukhethwa kwamagama, imifanekiso mqondo kanye nomoya. Ngisaphendula ini? Isilontuzana njalo umbuzo omude. Okay, imbongi ithi iqhaza lomculo waleli qembu wenza umhlaba wonke uzothe, ukhombise ukuhlonipha ngokuhamba phambili kwalo ekujabuliseni abantu emhlabeni wonke. Ize ikhetha amagama okuthi umhlaba uzolile, ize ilibize ngezingqwele ukuveza ukujabulela leli qembu. Lokhu ngikuthathe kephi enkondlweni? Uma abantu belalela umculo waleli qembu ubathinta ekujuleni kwezinhliziyo, kuphele konke ukukhathazeka, kungaphinde kubuye, ize igqamise lokhu ngokusebenzisa amagama abakwandumalo, babopha imithwalo, bashantshula. Angithi yabo, ukukhetha kwawo amagama, ngiyatomula la magama enkondlweni mase ngiyawachaza ukuthi imbongi bezama ukuchaza ukuthini la. Yabo, ngiyatomula ukukhetha amagama, la magama angajwayelekile imbongi esuke iwasebenzisile. Ngifike ngiwatomule mase ngiyawachaza. Okay, isingeniso sami lesi siphelile, ake sidlulele kumzimba. Okay, umzimba wami uthi imbongi ithi baze bangadikibali ukuqhubeka nokucula kamnandi ngoba lo mculo wabo wenza abantu bangakwazi ngisho nokuzibamba uma sebedala leli qembu. Bayadansa bathokoze kuphele ngisho isizungu. Izinhliziyo zabo zigxumagxume bazizwe bekhululekile. Imbongi iphinde isebenzisa amagoda okuzibamba agqabuka ukugqamisa umoya wokujabulela lo mculo. Iphinde ithi abantu bazojabulela ubuhle beqhaza obulethwa umculo weSakomota buvele obala emhlabeni wonke, ize ikhethe igama kube nenhlokomo okungumsindo omkhulu omnandi. Angithi yezwa bafundi, ngiyatomula amagama enkondlweni, ngisebenzisa ini? Lezi zinto ukukhethwa kwamagama, imifanekiso mqondo kanye nani? Nomoya. Ngiyakutomula, ngiyakuchaza ngendlela yami nangendlela engi-understand-a ngayo into ebifuna ukushiwo imbongi. U-understand-a kanjani into esuke ishiwo imbongi? Ukuthi uqonde amasu obuciko. Wabamba amasu obuciko, yonke inkondlo uzokwazi ukuyiphendula bafundi. Ayikho into elula njengale
yabona uzobona ngathi kunzima ukuphendula umbuzo omude. Ukubamba nje amasu obuciko mase uyasebenzisa ngendlela yakho nangendlela o-understand-a ngayo inkondlo. Kuphelile. Siza kuyini? Kwisiphetho-ke manje. Sengiyayisonga-ke manje isiphetho sami lesizwe. Kuyiqiniso, ngiphinda futhi ngiyaphinda, ngithi kuyiqiniso impela ukuthi umculo uyaluletha uthando nenjabulo kubantu emhlabeni wonke jikelele. Lokhu kufakazelwa umculo weqembu lase-Afrika isakomota ojabulisa abantu emhlabeni wonke jikelele. Ngisho nabaphesheya kwezilwandle imbala abaqede ukudumala kanye nesizungu, waphinde wabahlanganisa bathandana. Aphela kanjalo-ke inkondlo bafundi yami namhlanje nombuzo wami omude. Nibonile-ke bafundi into engiyisebenzisile. Ngiya-understand-ile ini? Amasu obuciko, nga-understand-a nesitatimende ukuthi umbuzo ufunani. Angiphendulanga ngokucabanga kwami, kodwa ngiphendule ini? Into ebuziwe ngesitatimende. Okay, adlulele ku-next slide. Anginisize abanye benu-ke nawa amathemu ekumele niwaqonde kakhulu. Bayathanda ukuwasebenzisa uma besinikeza iy'tatimende. Ithemu yokuqala, imifanekiso mqondo. Yini imifanekiso mqondo? Imifanekiso mqondo kuba yilawo magama asetshenziswe yimbongi enkondlweni ukwakha isithombe esithile ngokushiwo yinkondlo. Abanye la magama bawabiza ngokuthi izithombe magama. Yabona-ke imfanekiso mqondo ile sithombe osuke uzakhela sona ngesikhathi ufunda ini? Inkondlo. Yabo? Le sithombe osuke uzakhela sona ngesikhathi ufunda inkondlo. Simple definition. Okay. Ulimi olunothile. Yini ulimi olunothile? Amagama okanye amabinza abeka umlayezo ngendlela ecashile. Izinhlobo ezahlukene zolimi njengolimi oluncengayo, olukhohlisayo, njalo njalo. Angithi niyabona-ke? Ulimi olunothile ilamabinza okanye amagama abeka ini? Umlayezo ngendlela enjani? Ecashile. Le edinga ukuthi uze uyijulele inkondlo. Okay. Indikimba. Yini-ke indikimba? Indikimba ungumgogodla, ingqikithi, umongo wenkondlo. Yabona nje no-2 marks bebefaka u-2 marks kuthiwa chaza indikimba uma uchaze kanjalo uthi indikimba umgogodla okanye ingqikithi okanye umongo wenkondlo. Okay, silokhu singachacisela ukuthi uku-understand. Indikimba yenkondlo isethulela umqondo ophelele wenkondlo. Ungasebenzisa nalokho, isithulela ini? Umqondo ophelele wenkondlo. Indikimba isethulela isizathu sokubhala kwenkondlo. Mothando ungathi indikimba ini? Isithulela ini? Isizathu ingani imbongi ibhale le nkondlo. Ibuye iphendule umbuzo othi kungani imbongi ibhale le nkondlo. Okay. Umyalezo yilokho imbongi efisa ukukudlulisa ngokubhala inkondlo yayo. Kungavezwa imiyalezo eyahlukene ngokwenkondlo. Imiyalezo lokhu imbongi asuke afisa ukudlulisa kithi. Okay. Umoya. Yini umoya? Isimo imbongi esuke ikuso ngenkathi ibhala inkondlo. 2 marks wakho omnandi maku-2 marks, 1 mark wakho omnandi maku-1 mark. Ukuthi umoya isimo imbongi asuke kuso ngesikhathi yenze njani? Ebhala inkondlo. Lokhu kungavezwa imizwa nemicabango yembongi okugqanyiswa amagama ewasebenzisile ngenkathi ibhala inkondlo. Imbongi ingabhala ngomuzwa owodwa noma ibe nemizwa exubile enkondlweni eyodwa. Kungenzeka ukuthi enkondleni eyodwa sithole umuzwa wokukhala, umuzwa ogxekayo, njalo njalo. Kungenzeka iveze imizwa efana nale elandelayo. Umuzwa wokujabula, wokuncenga, wothando, wokuncoma, wokugxeka, njalo njalo. Miningi-ke imizwa bafundi. Wena ukuthi uqonde ukuthi isimo sembongi ngesikhathi ebhala kahle kahle umoya wenkondlo kusuke kukhuluma ngesimo imbongi asuke kuso ngenkathi ibhala inkondlo. 2 marks wakho omnandi loyo. Okay bafundi. Namhlanje siyaphela-ke isifundo sethu benginiphathele sona. Bese asithi nje sibe ncane nje kakhulu. Inhloso yami ukuthi nginitshengise ukuthi siwuphendula kanjani umbuzo omude nangendlela imibuzo emide bayibuza ngayo kulimi lethu lwesiZulu. Kuyafana-ke lokhu-ke noma ngisho usuya la kuma-novel
basebenzisa izitatimende uma usubheke embuzweni yomuntu. Wena umsebenzi wakho njengomfundi kumele uqonde isitatimende ukuthi sithini ngaleso sikhathi, umbuzo wesitatimende ukuthi sithini ngaleso sikhathi. Ungaphenduli ngendlela ocabanga ngayo. Angithi ubonile nje mina bese ngabuyela back. Isitatimende sifike sasho, mina ngaqale ngaphendula ngokwesitatimende, lokhu okushiwo isitatimende, ngase ngacaphuna lezi zinto lezi isitatimende esiyibalile njengemfanisomqondo, umoya, nalokhu kokugcina angisakhumbuli. Ngacaphuna enkondlweni lokhu engikutholayo ngalo mbuzo obuzwe izitatimende ngase ngakuphendula ngendlela yami. Ngakufakazela kahle kahle bese ngifakazela ngendlela yami. Okay bafundi, ngibonga ngesikhathi senu nangendlebe. Ngiyathemba ukuthi bakhona abasizakalayo njalo. Ningakhohlwa ukuthi bafethu, uma udinga usizo sikhona. Ungasishayela kwinombolo yethu yocingo 065 362 0387. Ngiyabonga ngesikhathi senu.